Leni isekhona lento aphile wani yona lo. Okay. Kwesibuyeleni ngapha ngicanga ukuthi iyona le. Hey. Mina ngixawa yilabo aphile lapha. Aphile bani lami? Kodwa lapha-ke ngiyaphuma kulena ngapha inyanda ezulu ngingena ngapha. Ngoba le ngikhishwe ukuthi bangitshena ngo-restricted manje engingabazi mina ngazi o-restricted bani bona lapho. O-restriction. Aze restriction yani leyo nto leyo muntu. Nifake labo F1, nifake labo F1 mhlambe nami ngibuye ngikhulume ulimi oluthe ukuqoshama kancane. Angazi phela mina mhlambe yilokho. Nifake labo F1 laba benu nibafake lapha ukuze kukwazi ukuthi kuphelele lento lena. Lento ingangigqilazi kangaka. Bona uMazikhali ngapha. Umazikhali. Bona uMazikhali kwenzakalani la? Lezi zinto lezi ivezo restriction manje. Awungitshene ukuthi kwenzakalani la. Imhlola le. Kodwa wathi ngithatha abantu ke mina. Avezo restriction lapha. Uvezo restriction angazo restriction bani labo. Iyangona ilokhu iyangibalela lento lena life wami lona manje. Bafuna ukungivalela ulife wami manje la bantu. Inhloso yini kahle bafuna uyixabanisa nami. Should ngiphinde ngingene ku-live. Ama ngena ku-live abantu bayangireporta ngazi ukuthi bangireporta mangithini ngoba ngizama ukusilekelela abantu mina. Ngazi ke bangireporta mangithini. Sengithini nje umuntu. Ngoba ngathuka umuntu la. Hayi ayikasho njengamanje, ayikasho Mazikhali. Ayikasho njengamanje isho eqaleni ngaphuma, ngaphinde ngangena. Mana-ke ngikhiphe inyanda ezulu manje ngiyikhiphe. Ngiyaphuma la kunyanda ezulu ngibuyela lapha nokuhlanyela umoya. Ngoba ngapha akurequesteki ke ngapha kukhiwe ngapha. Oh ya. Hayi. Eyibo. Okay. Dlamini awukuzeke nendaba ngizwe ukuthi uthini mfowethu. Bomkhulu, kungazi ukuthi ngisesontweni. Uma ngisesontweni bese kube ngazi ukuthi ngigqoka ubuhlalo obumhlophe. Bese kube Yes. khona oseceleni kwami engimnikeza obumnyama Angiyena lapho. nokubomvu. Angifice lo baba lo. Qhubeka mfowethu. Bese ngiyahamba ngiyotolikela umama phambili esontweni. Beyime ngithi ngiyamtolikela ngiyanqamukelana. Ngihluleke bese athi ngivukwa idlozi bese ngiphaphame kuphele kanjani. Wendoda. Uma wakho wakhipha umntwana yini? Ayi. Useke waphunyelwa umntwana yena, useke waphunyelwa. Ish. Kodwa lento le ikhomba ukuthi yena kunomntwana wakwenu ophezulu kwakho kodwa kazalwa yisende likababa wakho. Yabo. Ngoba nje kulokhuzana uthole umniko obumnyama wena uthatha obumhlophe. Kunaleyo nkinga nje ekhona lapho. Okucacayo ukuthi ke kuyofanele ukuthi uyigeze lezi idalo. Uyigeze ungene kuzo ke impela manje na uthinta imbuzi eminyama uthinta emhlophe uthinta eminyama uthinta emhlophe uthinta eminyama uthinta emhlophe zizokwazi ukuthi zikuqondisele uhambo lwakho ngoba manje lento
ikhomba leyo nto leyo ukuthi kunenkinga enjalo. Kunjalo mkhulu, kunjalo. Yona-ke lobuhlala obumnyama nobumhlophe kumele zona lezo zinto lezo uthola ukuthi kukhona isidalwa kwenzeka inkinga, uthola ukuthi umama wakhulelwa, uma ekhulelwa wabona ukuthi ukhuleliswe umuntu o-wrong wayikhipha ingane kwase kuhlala wena. Mawusuhlala wena-ke bese ile ngane le iyakwembatha-ke, yabona. Kunjalo mkhulu, kuyezwakala, kuyezwa. Manje mina akudingekile vele ukuthi ngimthenge lobo omhlophe. Ungabuthenga nje obumnyama nobumhlophe ubuhlanganise okanye ubufake uhlukane kube obumnyama nobumhlophe okanye kube ubumnyama obumhlophe ubumnyama obumhlophe kube bodwa kodwa kungena obumnyama nobumhlophe ubufake kodwa okanye ubufaka bobubili buhambe kanje kube ubumnyama nobumhlophe. Okay, Ngoba lobo bumnyama kuyezwakala ubufakela mkhulu. yena, lobo bumnyama bakhe, lobo bumhlophe bakho. Oh, Ya. hayi kuyezwakala mkhulu, kona ngempela isiyafuneka lento ngoba ngikubonile nakwelinye nje sisekhaya sicanda kunembuzi ezimhlophe. Ungibuza uthi weDlamini wangivezela wathi ufuna lo buhlalo nje. Ya kona mkhulu kuyezwakala ngoba nje akulungile mkhulu. Okay, khehla lami, okay. Ake sithathe omunye bekubani kambe ongenile la futhi omunye? Ubonkosi noma uSithembiso, ibona abantu engicanga ukuthi balokhuzanile. Engicanga ukuthi bekufanele ukuthi balokhuzane la bangene. Oyedwa phakathi kwabonkosi noSithembiso, akweni ngicakisela ubani ongene kuqala la ekuqaleni ngoba benilapha nje. uSithembiso. Sithembiso ngicela ungene mfowethu. Sithembiso. Yebo mkhulu. Yebo khehla lami. Niyaphila mkhulu. Siyaphila ngane yakwethu kunjani? Hayi siyaphila nathi. Yebo-ke mfowethu. Yebo ngazi noma ngizobuza ngendlela e-right yini khona bekunombuzo kahle kahle mina. Yebo mfowethu buza. Yebo bengifuna ukwenzela umama umsebenzi lapho. Bengicela ukubuza ukuthi ikuphi oku-right engakwenza ukuze umsebenzi uzohamba ngendlela e-right. Ngoba kunelinye iphupho engeke ngaliphupha, ngaphupha imbuzi kuhla ngathi kuhlatshwa imbuzi emhlophe enoku-brown. Ekhaya Umama umama. uganile. Cha umama usashona ubengagananga. Bengagananga. Ufuna Yebo. ukumenzela umsebenzi wani wena khehla? Ngifuna ukumkhuphula nje kumenzela umsebenzi wenkomo. Hayi awukwazi ukwenzela ingane umsebenzi wenkomo. Ungamenzela nje imbuzi. Uyabona le mbuzi oyibonile? Hamba Yeah. ofuna yena. Wenze ngayo ngoba uzobe umgeza nje. Yeah. Angithi akagananga, engagananga nje akakwazi ukwenzela inkomo ngoba isidwaba akasigqokanga. Yeah. Yebo, awumkhuphula umuntu ngisho ngakuthi uyakuzala kodwa Yeah. awumkhuphula umuntu olokhuzana ongaganile nongaganiwe. Yeah. Uyamhlambulula nje ukumenzela-ke imbuzi lokho. Kuba imbuzi kuphela. Yebo kuba imbuzi mfowethu. Mhlampe-ke sezingambili kodwa nje kuba imbuzi. Eyodwa yokumgeza ngaphandle, Yeah. eyodwa yokumfaka phakathi kubo. Niyomenzela Yeah. uxolo nakubazali bakhe. Yeah, because nami ngibiza isibongo sasekhaya komama ngibiza sasekhaya straight. Ya mfowethu kuzoba kanjalo. Cela nje omalume bakwenzele lokho uma bekhona. Yeah. Bamgeze ngaphandle ngembuzi ebomvu, bamfake ngaphandle ngembuzi emhlophe. Bese Yeah. bemcelela inhlolo kubazali bakhe. Yeah. Uzenze nje zibe zibhuzazana mfowethu uyazi. Yeah. Yebo ngane yakwethu. Yebo mkhulu ngiyabonga. Bonge mina. Yeah. Yebo. Kabakanozi nobonkosi ubani ongene kuqala lapha mfowethu akweni lokhuzane akweni ngisize. Akweni ngisize. Cool. Oh okay. Yebo mfowethu kunjani? Hayi kuhle baba sikhali.
Mkhulu ukhuluma noGaba noZinga lo Eastern Cape. Yeah. Okay. God. Mkhulu nginendaba yephupha la ngisekuthwaseni kahle kahle. Manje Wena usekuthwaseni njengamanje noma iphupho elikubeke ekuthwaseni? no sengithi ngize ngangena ekuthwaseni. Usekuthwaseni wena njengamanje? Ngisekuthwaseni mara leli phupha leli ngilibona nginomfana engihamba naye ehlane. Uliphupha Mase usekuthwaseni leli phupho, uliphupho uyathwasa nje. ngiyathwasa ukuthwasa mina vele. Mara Yebo, ngiliphupha ngisho ngikwa ukuthi leli phupho uliphupha ukhona ekuthwaseni njengoba uthwasa nje. Okay-ke. Qhubeka-ke mfowethu. okwenzekayo nginomfana engihamba naye ehlane mase sisesiphakathi kunehlane kunobaba ababili abasilindile abangagqokile ngaphezulu bagqoke ngathi amabhishu kanje. Mase sifika ngakubo bathi kudala sinilindile basifaka kumuzi owenziwe ngomuthi so mase singena ngaphakathi kulomuzi kunomama ohleli athi masithathe izandla lezi zethu sizibeke la phansi sizibhekise phansi ngoba ufuna ukusibonisa ukuthi iziphiwo zethu ziyini kahle kahle. Mara mase kafika la kimi lezandla ngizibekile kube sekuvela isibhakabhaka kunenyanga inkanyezi nelanga kanje. Athi naku okuphiwe wena la emhlabeni ekumele ukusebenzisile amandla akho nanga. Inkinga la ikhona makaqeda ukusho kanjalo athi kumele ngisizile. Mina ukhona umuntu engithwasa kuye. So la kuleli phupha leli kuxabana abantu baloma ngithwasa kuye kwakunye nabantu balomama lo ungitshela le ndaba. Abese bamisa ukuthi angizomthatha lo muntu kumuntu wakhe. Into ekumele ngiyenzile mina kumele ngomlungiselele la lo mama yena aqhubekeke naye ukuthi amsebenze. Manje inkinga yami omkhulu angide ngilithole isisise kahle ukuthi yini ekumele yenzekile kahle kahle kumele ngiphume kanjani okanye kumele kwenzekeni. Umbuzo wami uhleli lapha. Hey mfethu. Cha ngibona lo unokukhanya. Sondiya. Weshenge. Awuyiphathe kahle uma ungena kuleli khaya. Sisiza abantu la. Ngiyacela ukuthi uyiphathe kahle. Uyiphathe nje kahle ukuyeka abantu abakuphanele. Bazolungiswa yimi uma kuyikuthi akufanele ukuthi ngikhulume naye ngizomtshela ukuthi angeke ngikwazi ukukhuluma naye akenze ukuthini. Uma kumele ukuthi ngikhulume naye ngizokhuluma naye. Manje masukumbuza ukuthi akabuzi ngani ukugobela wakhe ngoba manje sizoba nenkinga. Ngiyacela nje ukuthi uyiphathe kahle lapho phansi siqhubeke sisebenzeni kahle singaxabani. Angifuni ukuxabana nomuntu la. Manje angisalizwa na kahle leli phupho. Kodwa ke ubone ilanga inyanga nezinkanyezi ubeka izandla phansi kubonakala lezi zinto ezibonakalayo esibhakabhakeni. Ayihe wekhehla. Ya. Uyazi ukuthi uma ungathola umuntu ozokuhlambulula nje ngendlela okuyiyona. Akuhlambulule ngendlela okuyiyona akwenzele izinkambi eziwu4 okanye izinkambi ezi3. Amagobongo la. Ukhamba lokuhlambulula. Zizoba u4 noma zibe 3. Ukhamba lokuhlambulula amagobongo la. Amagobongo angafakwa silwane, angafakwa nyongo, angafakwa gazi, angafakwa lutho. Uwadle nje lamagobongo la azokucacisela ukuthi kumele uthwaze noma cha. Kodwa leli iphupho lakho likutshena ukuthi wena akumele ube lapho khona njengamanje. Lo mama lo uzokulanda lapho okhona njengamanje ngoba lo muntu angakuhlambulula ukukuhlambulula kodwa akayazi lenkinga ekuphethe wena. Akayiqondi lenkinga ekuphethe. Yaziwa uwe okanye yaziwa zidalo ezikuphethe okanye iyobonwa uwe. Leyo nto uma ungathola lo muntu ozokwazi ukuthi akwenzele lezi zinto engiyishoyo akuhlambulule
ngokukufaka emanzini, akunike ukhamba lomlando ulandiswe ngokwenkinga yakho bese ihlalisa kahle lemoya emithathu indiki nendawo nenono ilanga inkanyezi nenyanga zoyi3 lezi zinto uyayibona ke into yakho iyovela ivuleke nje endleleni iqonde ngqo ngoba manje kukhomba ukuthi kuzoze kufike esithwebulweni leyo nto leyo ngoba manje izandla zakho yiphenduka isibuko manje ziveza lokhu oyikho wena nonikwe khona ezandleni zakho kodwa manje angakwazi ukukuthinta lo muntu okulekelelayo njengamanje ukuthi ke angafinyeleli kukho uzofanele ukuthi ke uthathe isinqumo ukusuka manje ukuthi ulungiseleka kanjani uthola umuntu ozokulungisela ukini okungcono uzohamba uyekini okungcono ngoba phela manje usezozayibone lento ophiwe yona nonikwe yona lo muntu lona ngoba sesifika nje lesisakazi sixabana naye noma abantu baso belwa nabakhe lo muntu okulekelelayo yileyo nto leyo mfowethu Ngiyakuzwa mkhona. impela nje kunjalo leliphupho lisho njalo mina nje angilichazi amaphupho abantu abasetshenzwayo mina khehla kodwa ngithanda nje ukusiza wena ukuze ukwazi ukuthi ulamleleke kule nkinga obhekene nayo kodwa nje khona fanele ukuthi uthole umuntu ozokwelapha ukini akwenzele lezi zinto ukini ukuze uzokwazi ukuthi uxhumane kahle nezidalwa zakho Ngiyabonga mkhona. bonge mina umfundisi lo awuvala imic wemfundisi Sanibonani Nkosiyami ninjani? Kunemsindo. bona ke wena ngikhipha-ke masekushena lahle nje ngaphandle ngoba uyaphapha Sanibona mkhulu. Nkosi yami niyaphila mniswe Siyaphila, inkulu ilanga libalele siyacenga. asinenge mfowethu Mkhulu kunombuzo engifuna ukubuza kunento engididayo engehlekele ebusuku ngilele. ungakhuluma mfowethu ngizwe uthini Kwangena amakhehla u5 endlini ngilele ayeqevunule amakhehla agqoka amabheshu. yebo Awu2 eza kimi eduze kombhede la ngileli ngakhona la amanye aqhubeka ayedressa ngazathi izayoni yabona. yebo Kodwa manje lamakhehla ayegungwe izilwane ezincane ehamba phansi engabonakala ezigreen. mana-ke mfowethu awukaze wena walikhuluma leli phupho la Cha ngiyaqala ukungena la mkhulu. okay qhubeka-ke mfowethu Makusenjalo kube ngazathi manje leli ikhehla alamakhehla adressayo leli lodwa mase gcwele izinkukhu phansi la. Lithatha inkukhu ligashula ikhanda likhiphe ngomnyango ekamerweni. yebo Lawa u2 eze kimi eduze kombhede lingivuse leli ikhehla lithi vuka bonkosi. Yithi sesifikile siyidalwa zakho. yebo Likhuluma leli lodwa lithi ndoda sekuyisikhathi manje sokuthi kumele uyogeza idalwa emfuleni. yebo Bawusho umfulu bathi uyofika usithole endaweni kanje kodwa mina ngapha bomfula ngikhohliwe namanje lisangihlupha angazi ukuthi ngenze njani. oh hayi leyo-ke ayihluphi mfowethu ngoba ikhuluma ngenhlambuluko ukuthi kuney'dalwa zakho okufanele ukuthi uyigeze sekuyisikhathi sokuthi manje uqale ugeze iy'dalwa zakho ngoba kungaze kufike isikhathi sokuphambana kwempilo yakho kanti ubungakwazi ukuthi uma uyigeza lezi y'dalwa bese izinto zakho ziyenzeka noma kumuphi umfula noma uthole umuntu ozokusa emfuleni noma ezizibeni la azofike nje akugeze khona yebo akugezele lezi y'dalwa ukuze kukwazi ukuthi kuhlukane lento la phezu kwakho okungenzeka ukuthi mhlambe kunezinto ezadidiswayo noma ezaphanjaniswa phezu kwakho ekuzalekeni kwakho kungenzeka angisho ukuthi kunjalo kodwa kufanele ukuthi uqale uthole umhlahlandlela nje okwazi ukuthi uqondise impilo yakho ngoba manje ubathi sekuyisikhathi uyazi ukuthi nganixoxela nje ingxoxo encane ingxoxo nje encane eyenzeka nami mangikhula
bese ngidlulela kuLokhuzana uGigi or uMhlonyana phakathi kwabo labo babili umfowethu uMhlonyana noGigi kufanele ukuthi khona ongena eqala la anganoma uMhlonyana nongena eqala la okanye uGigi mayikuthi oyedwa phakathi kwabo uzolokhuzana uzongena okanye uzongitshela ukuthi uye bese yangena hey yazi mina mangikhula angaze ngazi ukuthi ngiyosebenza abantu angaze ngazi futhi ukuthi kuyoba khona izinto engizenzayo ezifana nalezi noma ukuphatha impande nje nokufaka umuntu emanzini nje nokwenza zonke lezi zinto ngoba ngikhula nje ngaze ngafika esigabeni sokukwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle ngayitshena ukuthi ngiyokwelapha izilwane angaze ke mase bengilethela izilwane ezingabantu ukuthi ngelaphe zona noma isilwane sikumuntu ngoba kumuntu kuphila isilwane kuye ngoba kuphila isilwane ngoba asikho isilwane esingekho emzimbeni womuntu ngoba umuntu umbona nje yena asikho isilwane angenaso emzimbeni wakhe umuntu so ukukhula kwami nje mina ngikhule ngiyibona izinto nje ngiphupha ngoba bengiphupha nje ngibone lokho engikubonayo ngiphuphe lokho engikuphuphayo izinto zenzeke okanye kube izinto ezikhona ngingaphuphi obuningi ezanoxolo ngicela uvala imic okay siyabonga uthe ngelinye ilanga ngangibuya nje esikoleni abona mawuyingane uthengelwe nje ama-under amasha avele ngigqokile lenenye under nganoma eyiblue noma eyigreen ngigqokile lapha ngabona uma uyingane lokhu ufuna ukuhamba lokhu uchoma ngalama-under ngahamba ngafika laphana manje ibhlukwe lami leli lalingcolile engathi lithele ushukela lelo kumele ngiligqoke manje ngizoligqoka phezu kwale under entsha le uthi ubaba angihambe ngiyokhipha amankonyana ayengaphandle ngoba kade ehlele esibayeni ngoba sengifikile libele lokhu ngibheke elinye ibhlukwe lami engifuna ukuligqoka ngiyaliyeka lesikhindi lesi engisingcolisile sithelwe nayo ubisi kuvuka sisenge ekhaya sithelwe nalo ubisi singcolile ngathi sitashiwe kahle ngilibele ukubheka leyo nto engiyibhekayo ubaba ngiyamuzwa uza nje ewindini kanje uyeza uthi le ngane iphi le ngoba ngithe ayikhiphela amankonyana aphuma ngabaleka mangiphuma ngibaleka nginqona ungjalo gqoke nje i-under yami phuma ngabaleka mangiphuma ngibaleka ewangihupa washaya impama mase ngiyophuma esangweni ngawa ngantaza ngawa ngaquleka ngoba ngaquleka ngoba nakho ngiyaphila ngabe ngithi ngafa ngaquleka uma ngiquleka ngivele ngibone ubuso bomuntu umuntu nje ongathi ugqisha inwele njengoba ngiyigqisha nje nami mangikamile kanje ugqisha inwele uyikame kahle wayigqisha evela lapha emafini phezulu mangivuka sengiyimanzi sebengithelwe ngamanzi ubaba ngimuzwe ethi cishe ngayibulala ingane yami ngavuka kodwa mhla ngiqala ukuzama ukulungisa lo moya kwaphinde kwafika elinye iphupho futhi lathi malifika leli phupho lafika engathi ngimi phezu kwamabhoiler bengisebenza ngamaboiler ke mina nge-steamless ngenze fabrication kuvela amabhoiler la asema-steam house la amabhoiler amakhulu engathi ngimphezulu la mabhoiler ngimphezulu mangimphezulu kanjalo ngehlise nje indwangu ayihlisela phansi nangihlisa indwangu emhlophe le ndwangu le inaleli ikhanda lalo umuntu engambona ngiyingane mhlawumbe ngangino 10 9 10 11 lapho nje yes lo muntu engambona ngiyingane linekhanda lakhe ubuso angisabuboni manje sengibona inwele kuphela nje
ukukaleka kwey'nwele ukuthi zazimi kanjani, iqishiwe futhi nakhona ikanywe zagqishwa nje iy'nwele. Le ndwangu ngiyibambile, kunomuntu wesifazane phansi owumama noma owusisi nje samama nentombazanyana nje encane, babambe le ndwangu bacula iculo le-gospel. Angilazi noma elikaRebecca noma elikabani, bayalicula leli culo. Uma belicula leli culo leli, badonse le ndwangu lena uma ngathi bavukelwa umoya, ngiyidedele esandleni sokunxele, ngiyibambe kwesokudla ekhoneni lapho, bethi ungayidedeli, ibambe kanjalo le ndwangu, ngiphinde ngiyibambe, phinde futhi kwaze kwakathathu benza leyo nto, athi ngiyibambe. Kuthe kusenjalo kwavele leli ikhanda leli kwangathi selivele futhi phezulu, kwavuleka amafu, kwathi kwakhuluma izwi lathi uNkulunkulu emhlabeni phansi komhlaba, emanzini phansi komhlaba, kodwa ezulwini ngeke kube uNkulunkulu ngoba khona mina. Asho nje kanje lo muntu, ngivele ngethuke ngiphaphama. Uye lo muntu engambona ngino 9 10 11 lapho, namanje sengiyilokhuzana ngambona lo muntu lo. Ngiyabona manje mawuthi wena kuthiwa sekuyisikhathi, kufanele ukuthi impilo yakho iqaleke ihlukane manje lapho, ukuthi wena ungubani, uyapi, unikweni wena, kwenzakalani. Uyabona, belihlukane lapho-ke mfowethu, ukuze ukwazi ukuthi izinto zakho zenzeke ngendlela. Ingakho ngithi thola umuntu ozokwazi ukukulungisela. Ngiyabonga mkhulu, ayibayacaca, uNkulunkulu akubusise. Ngiyabusiseka nami mfowethu, ngithi nawe amathunga akini akuphathe ngezandla zombili. Siyabonga mkhulu. Amen. Khuluma nami Gigi. Sanibona. Siyakubona nathi, kunjani? Sanibona. Ngiyaphila, njani mkhulu? Siyaphila. Mina nginephupho eningihluphayo, ngilokho ngijaha abantu abaningi engabazi. Sometimes baphethe like knife, and then ulinye ilanga it's like bahamba nezinja. Ngiyajaha Iphupho nje, lelo? sometimes ngizophupha ngijaha Wegogo, iphupho mkhulu. ungasixoxeli iy'tori zasema-movie. Ngicela ukuthi usixoxele iphupho nje, lingathi ngaphatha isigubhu, ngaphatha nesixubho, ngaphatha nenkemba. Ngicela nje uxoxe iphupho eliqondile ngendlela eqondileyo, usho nje ukuthi bengilele ngabona 1 2 3 ukwazi ukuya phambili, bese ngihlaziya iphupho mina. Okay. Mkhulu, mina ngiyaphupha nje isikhathi esiningi abantu bangijaha abaningi engabazi. Yebo gogo. Then kuyahlukana, elinye ilanga bese baphethe like knives, amanye amanyanga bese bahamba nezinja. Kuyashintsha but yangilandelela seyisikhathi eside, ngilokhu ngiphupha ngijaha abantu abaningi engabazi. Yebo. Bephethe iy'khali. Yes, like manje yenzakalele nini last week futhi izolo ngiphindile futhi, but nje into yami kusukela le hlezi ngiphupha ngijaha abantu engibabazi. Sometimes ngizobe ngijahwa inyanga ishangoma nje 1-on-1, and into engimangazayo ngiyabona ukuthi lana ngiphupha, but ngiyazi ukuthi kufanele ngiyenzeni ukuthi ngisinde. Okay. Ukuthi ngifuna ukuzwa le nkulumo lena ebhalwe lapha phansi. Umasikhala akangifundelele izinto lezi ezibhalwe laba abantu lapha. Mina-ke ningixolele bafowethu, ngiyablockana-ke mina. Angifuni umuntu ongiphaphelayo lapha kule life, ngoba sisuke sizama ukusiza abantu. uShells akaka request angene la.
nalombali lo obe request bangene la wabangitshela ukuthi bathini. Yebo khona. Bengithi ngicela ungifundele la lezi zinto lezi la. Uthini uShells? Uthini Shells? Hayi ntshontshe mkhulu, mina bengithi yimi ngede lokho ngisethiswe impama le eqhubekisa umuntu. Impama equlekisa umuntu. Uthi Yisho yenze lokho njani? lisakhona ukuthi hayi le mpama le iyesabisa le mpama. Akukho kule kade ngikutho yikho lokho ngithi hayi le mpama le izini. Ubani lo uShells lo? Ubani? Mina uShelton mkhulu. Angozwa? Ngundlovu, asesike saxoxa nje ngaphambili. Oh uNdlovu. Yeah. Oh okay Ndlovu. Hayi. Siyabonga Ndlovu. Hayi uxolo ukuliphazamisa. Umbali nawe uyangena uthini wembali? Awungitshene nawe ungene la. Ngikuza ukuthi uthini. Khondlo, umbali nomkhulu Shells umbali yena ngeba naye uzama ukudlala ngalento ethethwa ngumkhulu Shells. Uyabuza ba usinde kanjani vele kulampama. Oh. Khululeka Khondlo, ndikhona apha ezantsi konje ndijongile Nkosi yami abebezidlalela nje. Oh hayi cha kuyezwakala. Bengingazi phela mina ukuthi sekuthiwani manje ngiyaphazamiseka la. Mina angikwazi ukufunda lezi zinto ezila. Kodwa futhi kukhona ukuthi makwedlula ngubone ukuthi kwenzakalani. Mina ngeke ngayifundike lezi zinto lezi. Ngoba ngubona ukuthi uyabheda la ngivele ngublock mina angilokho ngiyale. Okay. Hayi akunankinga ke akwesibone ukuthi kwenzakalani. Ugogo lo uphupha abantu bemhupha ngalezi zinto abamhupha ngazo lokho zanayo. Izikhali lezi abayiphathayo zemmese nemkhonto engabe lezi zinto abamhupha ngazo. Njalo uhlale ephupha ehujwa. Wenzeni gogo? Kwenzakaleni? Angazi mkhulu. Uphi umama nobaba? Umama usekhona, ubaba washona last year. Baganene laba bazali? Yebo mkhulu. Baganene? Yebo mkhulu. Okay. Baganene. Umama wenzani lapha kini mayefika egane wena ngowesingaki wena? 4. Ungowes4 wena. Nibangaki ningabantwana? So 5 ngomama but kubaba so 2. Mina ngwaqala kubaba ngwes4 ngomama. Oh. Kodwa ke lesisalukazi esiphila kuwo kanye wena uqobo ulicala wena. So manje ingakho ubona laba abantu abahlale bekhupha kufanele ukuthi ke bangakuhuphi bakuhupha futhi bephethe idalwa zegceke okucaca ukuthi kukhona inkinga evukayo phezukwakho njengomntwana eyenziwa umama noma eyenzeka kubazali bakho ekhomba ukuthi wena ubukeke njengecala okanye bona babe necala ngawe. Ingakho kuzoyibona uhujwa abantu noma uhujwa zidalwa lezi eziphethe izinja. Neyinkemba lezi lokho zanayo
abayiphethe ezizikhala okanye kunento ezohamba ikucindezele ngisho emsebenzini yebo isuka kuyo lento engiyishoyo emumva lapha ekuzalekeni kwakho ukuthi ulicala mhlambe maye ukuthi uyatoha la utoha khona uzoyibona wena uba neyinkinga njengathi uvukelwa abantu lapha emsebenzini uwezo kancane kancane usunecala kancane kancane usunecala okanye kancane kancane sewuthuthe ngisho uhamba nabangani bakho unabangani kancane kancane sewuthe ubani wenzeni kwase kwenzakalani sekufanele manje kulokhu uxoxa amacala angapheli lokhuzana phakathi kwabangani bakho noma emsebenzini imbala so manje unenkinga leyo uyazi-ke mina ngiyaye ngithanda ukuyichaza into ukuze ikwazi ukuthi iwakho umqondo nakwabaningi abanye abasafuna ukungibuza into eyodwa kunezinto eziyaye zenzeke uthola ukuthi kunengane kamamncane wakho okanye kadadewenu okanye kababa wakho omdala noma omncane ehlala nje ikucela imali ihlala icela imali ihlala icela imali yini na uthola ukuthi abazali abakuzalayo bahlukene ngobaba kodwa kwaziwa ukuthi bahlukene ngobaba manje uma wakho okanye wena kwenu nehlukene ngobaba kodwa kwaziwa ukuthi wena awuzalwa yilo baba lo okukhulisile so manje lengane uma wayo okanye ubaba wayo uzalwa uye ngqo lo baba okuzalayo wena manje ikukhokhisa isikoloto ihlahla licele nje imali kungonakele lutho ikucele nje imali sekufuneka ukuthi esikoleni iyakucela isifuna ukuthi icela wena makuthi nje icela wena ifuna ukuthenga ama-chips icela wena imali kanti iyakukhokhisa ukuthi wena ukhuliswe la ekhaya ungisiwa la ekhaya yayibona so manje izinto ey'njalo ziyenzeka ukuthi uhutshwe ngemkhonto nje uhutshwe ziyidalwa kanjalo kanti seziyakukhipha la ekhaya zithi kuwe hamba manje ufuna isidalwa sakwenu nesidalwa sakini sesikukhulise kwanele la ekhaya yayibona Okay, mkhulu. sisozi ngaba nenkinga efana naleyo ukuthi kufanele ukuthi ufune uthole ukuthi wena uzaleka kanjani kwenzakalani maye ukuthi kanjani niyakhona ukuhamba nifike kimi nisondele nabazali bakho labo noma wakho lo ngikwazi ukuthi siyibone kahle lenkinga ukuthi yini ngoba sisayibona ephusheni nje ngoba siyibuka ngephupho ulisho wena Okay, mkhulu. No. Ngizofika. okay gogo siyabonga Ngiyabonga. Ngiyabonga. Mhlonyana mfowethu Yebo mkhulu. yebo ngane yakwethu Sengiyasaba manje. Awu. uyesaba kwenze njani manje Ngengishaya uvalo. Ngingashaya uvalo olukhulu. angekushaya uvalo mfowethu akwesikhulume sikwazi ukudlulela kwabanye sibone ukuthi basizakala kanjani Mina mkhulu angazi ukuthi angikutshele liphi iphupha. Nginamaphupha amaningi nje. Ake ngidlule kuleli. yebo nje awusheli lodwa mfowethu uzodedela nabanye bakhuluma Ngiyahamba la nalomuntu engihamba naye ngimazi ukuthi ubani. Ngathi Yebo. mina ngifuna indawo la engizohlola khona. yebo Ngifice lo muzi omkhulu ogcwele la ngaphakathi amathwasa amaningi. yebo Siyangena lapho sithole lendlu engu-round ngingene kuyona mangifika kule ndlu engu-round ngifica ikhehla lapho ehlezi lapha etafuleni phambili nomunye ugogo lapho ligqoke amabheshu emqaleni naseyinqeni bese leli khehla liza kumina lithi kumina ufuna sikwenzeleni manci engisadida ukulokho ukuthi why lizokubiza ngomanci ngoba lesi sithakazela kusona esasekhaya kepha ukhona la esihamba sihlangane khona nakubo manci yebo ngisalalele lokho
leli khehla lithi kumina, kuwena angifuni nento ukuthi uze nomuntu ongathi umuntu wesifazane. Ngibuze mina, usho ukuthini mkhulu? Lithi lona, awungizwa ukuthi ngithi mina angifuni kuwena ngisho nento engathi umuntu wesifazane. Ngisathi lokho lithi kuwena angifuni ukuthi uze endlini yakho nomuntu wesifazane, futhi wena owakho umuntu wesifazane uyeza. Ngithi mina uza nini wami umuntu wesifazane? Lithi lona, ngo-1995. Ngisathi lokho ukuthi why uzothi ngo-1995 ngoba unyaka osowadlula loyo, kanti u-1995 unyaka engazalwa ngawo mina. Yebo. Ngithi ngisalalele leli khehle ngoba linamahlaya, alifuni ukukhuluma liqonde. Ngisalalele lithi wena liyabona ukuthi nginemibuzo eminingi, lithi ingani wena unomndawo wokuphatha-ke. Lithi kumina mangililalela kahle lizama ukuthi wena bengamele ukuthi uhambe uyahlola ebantwini, ngoba into bekumele kungabe ngiyasaba, bekumele ngabe uyayazi wena. Ngithi ngisafuna ukubuza eminye imibuzo kuleli khehla, kungenelele lo gogo abuye etafuleni athi kumina, awumuzwani ubaba ukuthi uthini kuwena? Ngithi cha, mina ngimuzwa. Athi wena bekumele ngabe uthungisa ingubo eyelo. Awu, ingubo eyelo. Ngibuze mina kulo gogo, usho ukuthini gogo angithungi ingubo eyelo? Ibe njani le ngubo? Athi ayibe yelo. Ngithi mina ayinaso wena isigqoko. Athi yena cha, ayinasigqoko le ngubo, ayibe yelo. Ngithi ngisazombuza ukuthi ayinazo yini mhlampe noma iyinkanyezi noma isiphambano, lo gogo avesane nje ayekele kanjalo indaba. Mina enhlizweni yami lapho ngiyahalela ukubuza kulo gogo ukuthi lokhu okuyimidliwa singakuhlambulula kanjani, ngoba kuhamba ngami kube khona ukudideka kumina, kube ngathi mhlawumbe umoya uhamba ube khona la ongcole khona, kodwa lo gogo avela ngitshele nje ukuthi mina kumele ukuthi ngithungise leyo ngubo. Mhlawumbe ngicela ukuyeka lapho mkhulu, kuningi. Yebo mkhulu, angazi nokuthi imic yakho ivalekile noma ani, angikuzwa. Leli iphupho lide okanye inkulumo nje oyikhulumayo wena? Ngoba Liphuphe lide mkhulu, sorry ukuthi ngingene ey'ndevini. iphupho elide mfowethu. Mfowethu, ngicela ukuthi uliqale nje ekuqaleni uze nalo, ngizokumisa endleleni. Ngihamba nalo muntu kuyena uyongibonisa indawo yokuhlolisa la ngizohlola khona. Yebo. Fice le ndawo engayazi, inoronto omkhulu namathwasa amaningi laphandle, kuyasho ukuthi mhlambe indawo vele yokuphila. Yebo, ngiyelashwa. Ngene mina kule ndlu engurawundi. Mangifika lapho kunaleli khehle lemhlophe elide ligqoke amabheshu emqaleni, kuyibheshu nje, ikhumba zezinyamakazi, nalapha futhi esinqeni kuyilokho. Bese leli khehla liza kumina lismayilile nje ebusweni, liyabonakala ukuthi ikhehle lingijabulele, lingithokozelele ukuthi ngifikile. Lithi kumina, ufuna sikwenzeleni Manci? Qale nje lapho uManci ubani uManci? uManci isithakazelo engisaziyo khona la. Sikhona la ngakithi, kepha akusona sasekhaya. Okay, ngoba phela uManci engimaziyo khona umntungwana, angazi noma ekhaya kunini lapho, ngoba lesibongo ngiyasazi zona ukuthi khona ekhaya kumama likaMntungwana kwaManci, ngoba sisilekelelene kakhulu nomntungwana. Okay, ukuhlukana kweyidalwa laphana kunesalukazi esahlanganisa amakhehla laphayana. Yabona nje ngoba ekhuluma ngomndawo, ukhuluma ngomndawo, isalukazi lesi sahlanganisa amakhehla, lesi salukazi lesi. Sagcina isibeletho saso singenawo umnikazi wendawo. Lesalukazi lesi sihlanganisa amakhehla, lesalukazi.
ngoba usibona nje lapha. Akusiyo-ke into ongahamba uyihlola leyo ngoba izovele ikufake odakeni olugcina. Kanjani na into edinga inhlambuluko. Angithi sithe ukuhlambulula, ukulalela ngokukamoya, ukuxoxa nomuntu ozokwazi ukukuhlahlela indlela ngokukamoya, ukuthinta amanzi, ukuthinta umlilo, ukuthinta amakhambi, ukulalela amakhambi, amanzi kuzovala ngomlilo ngoba umlilo ungowokugcina. Yini ube ngokugcina umlilo? Umlilo ungowedlozi. Umlilo ingakho sihlambulula ngawo ekugcineni. Ukwenza njani-ke ukuhlambulula ngomlilo ekugcineni? Ukwenza imhlabelo nokushiswa kwey'mbuzi ey'zokwazi ukuhlamba amacala nemikhokha, iy'lwane, imisamo, ukuphehla amanzi amnyama, nazo zonke lezo zinto. Umlilo osebenzayo lapho ngoba usuke ulwa nemimoya, ulwa nezimpi, ushisa amacala, uhlanze insila, ulaka labadala, nazo zonke lezo zinto lezo. Kungenzeka-ke wena uphupha umlilo, kanti uphupha umlilo uthi wena yulaka, kanti uphupha ukuthi kunamacala okufanele ukuthi agezwe ngomlilo, ashiselwe iy'nkinga, iy'bopho, iy'fungo, iy'qalekiso, iy'nsila, iziga ney'gigaba, nezinto ezaba amanyala ezenziwa omkhulu nogogo. Kuyaye kube kanjalo. Kodwa laphana lento leli gama elithi umndawe, ingakho ngaliqala mangilichaza, ngachaza ngezalukazi ezaganayo. Sekuza-ke lapha ekuthenini uma isingene kubantu leyo nto ukuthi izalukazi ezaganayo, zagana zase zenzani mase yifika seyiganile, zenzani ukuze ingabi nayo indawo, seyifuna umndawe, kulungisa umndawe, kulungisa indawo ezayiganele kuyo. Zayenzani, zayona ngani le ndawo? Ifuneka lapho-ke uma ugezwa noma kwenziwe inhlambuluko, kufanele ukuthi kuhlale phansi umndeni wakho, uhlale phansi umndeni, uzenze lezi inhlambuluko ukuze kuyeke ukuxabana kweyidalwa zamakhehla esibelethweni esinye. Lesa salukazi-ke ngoba sikhuluma kanjena nje, saba sumlilo ngoba sikunika indwangu enombalo yelo. Angiyazi-ke bayethe ihlanganise nayiphi, kodwa yona indwangu enombalo yelo kusho ukuthi sadala umlilo, sadala amacala, sadala ulaka ngokwenza leso senze sasenzayo singazi ukuthi isiphi leso senze. Kodwa nje khona ukuzaleka kwakho nawe kwahamba kwayoma lapho ukuthi kubuye le yanto ewumkhokha eyenziwa yilesa salukazi usifica lapha ya. Okanye lesi salukazi sahamba siyokwelashwa laphana safike sazala umntwana, angazi. Kodwa nje khona leyo nto yakho leyo ekuhluphayo, leli phupho lakho leli lisho leyo nto leyo ukuthi hamba okhulula laba bantu bakini abasala lapha esigodlweni ngalesi sikhathi kuyokwelashwa lowo muntu lowo. Wafike-ke wenza angakuthunywanga lapha, wahamba eyokwelashwa, wafike wenza okunye yena. Hamba kuyobalanda laba bantu labantu, kugezwe lo mndawo ukuze kukwazi ukuthi idalwa ihlale kahle, bese kudalelwana uxolo lwalamakhehla oniwa yileso simo leso. Angazi-ke ukuthi kwenzakalani, kodwa lelo phupho lelo lisho njalo. Yazi yajula-ke manje le ndaba. Ilapho nje ikhehla lami, ilapho nje sothatha omunye futhi. Kodwa nje yena ifune lapho nje ubuyele ekhaya uyothola umlando ukuthi kwenzakalani. Ubani lona wafe eyokwelashwa? Ubani lona wenza izinto ezingalungile ngaphansi kwekhaya, wakhishwa, waxoshwa? Into enjalo nje. Imoya yavuswa yisalukazi lena, khona into esayenza lesi salukazi. Asibonge mkhulu. Siyabonga khehla lami. Kambe ubani omunye ungenela? Uzanoxolo. Zanoxolo. Khuluma gogo. Amen mkhulu, kunjani khehla? Siyaphila, kunjani kuwe? Ngiyaphila nami khehla.
Ah, Nephupho apho mkhulu. Profile lophupho mkhulu ivision. Hayi ungangitsheni ngevision, angiyazi ivision mina. Ngicela ukuthi ungitshene ngephupho. Okay. Yeah. Ingathi mkhulu kufika kukhona isalukazi ne esifika ephupheni. Sithi esisalukazi njengoba ngicabanga ukuthi ngumkhulu ongiphetheyo all along. Kwaqala kwavela izalukazi, kwabe sekuvela ikhehla. Mina-ke ngokundacabanga ukuthi leli khehla ililo eliphetheyo. Hayi gogo ngixoxela isitori sakho-ke manje, awuxoxi iphupho wena. Ixoxa iphupho mkhulu. Mawuthi uqala ukukhuluma ngokucabanga. Into ethetheke ephupheni mkhulu. Oh, awulisho ke leli phupho lithini? Athi mina ngicabanga ukuthi leli khehla elikhokheleyo endleleni yami nguyena okhokheleyo. Nguye esisalukazi. Abe sekuvela esisalukazi sinxibe like sinxibe all white. Umnazaretha nesiphika neduku yaso. Abe Akwsilungise mana kwesilungise la gogo ukuze kwazi ukuthi sedlule la ukuze mawuqhubeka nephupho lakho ube siwazi ukuthi kwenzakalani. Okay. Kunabantu ababoniswa indwangu emhlophe igqoke umuntu aza acabanga ukuthi kuneyingilozi ezithile eziphila phezulu kwalowo muntu lowo, noma kunokukhanya okuthile okuphila phezulu kwalowo muntu lowo ngoba esuke egqoke ijazi elimhlophe. Ijazi elimhlophe liyisikhanyiso noma liyilanga ukukhanyisa okusuke kukade kusebumnyameni. Angazi noma izowenza nomqondo lento engizoyisho la noma engiyishoyo manje. Indwangu emhlophe iyindwangu enochuku kakhulu noma enengwayo enengekayo indwangu emhlophe ngoba ayifuni ukuhamba ingena ezintweni ezingafani naye engemhlophe njengayo indwangu emhlophe. Okucaca okusobala ukuthi uma ehlungwini kugijima unogwaja omhlophe ugqama kakhulu ngoba usuku sebumnyameni noma usehlungwini. Ihlungu ngilokhu kusha kotshani kube mnyama, okusho ukuthi njengoba lo nogwaja ugijima laphana nje usuveza okuthile embaleni omnyama. Kuyacaca ukuthi uma umuntu uzombona ephusheni, uma wakho, baba wakho, umalume, ubani umkhulu, ugogo egqoka into ezimhlophe, okusho ukuthi usevela ngokuyikho kuwe esuke ebumnyameni noma esuke koneni. Izinto zakhe zayicashile ewayezenza emhlabeni, zayicashile zisebumnyameni, njengamanje seyisekukhanyeni. Wena gogo-ke ngoba lo gogo ekhuluma ngendaba yokuthi ungacabanga ukuthi umkhulu okuphethe uye, akaqondile ukuthi uye okuphethe ngoba vele umntwana uphathwa amakhehla noma imuphi umfana intombazana iphathwa amakhehla, kodwa kukhokheliselwa izalukazi phambili okuyizona ey'suke zizigijimi ey'thunywayo ukuthi ikwazi ukuthi ziyodlulisa imiyalezo esuka emakhehleni ngoba ikwazi ukuthuma amakhehla izalukazi. Njalo wonke umuntu uphethwe likhehla, kwenzeki umuntu uphethwe yikhehla, kodwa bafika kuqala kuba izalukazi ngoba isuke zithunywe ilawo makhehla. Okay ke? Hayi wegogo. Into ke yenzeka la, lo muntu ke uzokwenza izinto zakhe emhlabeni azenze ngomnyama njalo azenza aqede. Ethe sekwelamathonga usekwaqiniso konamathonga, useseqinisweni, usesenhlambulukweni, usesekukhanyeni. Zonke lezi zinto zakhe ivele zihlale phezu kwendwangu emhlophe ziba amabala, zihlale phezu kwendwangu emhlophe
ziba mabala. Mawumbona wena segqoke indwangu emhlophe akusho ukuthi ubelinono noma izinto zakhe beyihlanzekile, kodwa kukutshela ukuthi usefike kwaqiniso. Lapha ngeke asacasha khona, izinto zakhe izohlala obala ba. Uma ke qhamuka ngendwangu enjalo kuwe, ungenzeka ukuthi uyithenga ungakaqondi ukuthi kufanele kumenzeleni lo muntu. Kodwa mawusuqonda ukuthi kumele umenzeleni, usuke kutshela ukuthi njengoba sengise kukhanyeni nje, ngihlele izinto zami ihlelo obala, uwena oyoyihlanza okufanele ukuthi uyihlanze. So manje ke kukanjalo ke gogo, yena kufanele ngabe mawenza izinto zakhe uqala ngaye ukuze azokutshela okuningi akuthola kwelamathonga noma akwenza yena, ngoba ngeke usuke la uphathwe likhehla ugijima uyokwenzela ikhehla umshiya ugogo. Ingakho ke ekhuluma inkulumo enjalo ukuthi ungacanga ukuthi uphethwe ileli yakhehla, usho ukuthi wena fuze ngabe waqala ngami ukuze ngikutshene amanyundululu imfihlo nazo zonke izinto ngomkhulu wakho nomkhulu wakho noma eyisuka kumkhulu wakho okuyena lona ocanga ukuthi wena uphethwe uye. Unaye naye into eziningi okufanele ukuthi umgcinele zona, kodwa angeke umgcinele ungaqalanga ngami ngoba imini ohamba phambili ozokwazi ukukutshena zonke lezi zinto. Yazwakala khehla. Yebo. Injalo ke, injalo. Uye wabuya ke waqhubeka apho ke mkhulu wanigqithisela izibane Hayi yeke manje ke uyabona nje mina leli iphupho lonke leli ungakaliqedi sengilihlaziye lonke ngoba izibani nazo zikhanyisa endlini kumnyama ukuthi ubone yonke into ekhona la. So manje usakhuluma ngento efanayo nje le ukuthi ugogo wenza amacala udinga ukuthi agezwe. Seyivele zonke lezi zinto zakhe kwelamathongo ukuthi wayenzani. Yebo khehla. Elinye ke Kuphelele lapha akukho kuyo. Lingawe ke ngokumkhulu elinye ndizoza nalo. Asikhuluma amaphupho amabili la, ngabe uvele waqala ngalo ke leli lingami. Ungaqali ngaleli lakho. Uyabona manje? Angiqonde Usukhuluma amaphupho amabili uthi abenze njani laba bantu abakhona la? Oh hayi khehla uxolo ndiyaxolisa kangiqonde. Ndiyaxolisa. So manje asazi ke manje ukuthi kufanele ukuthi ulikhulume leli iphupho noma kufanele ukuthi ulenze njani. Akwe ngizwe kulabo abantu abakhona la ukuthi ulikhulume wena leli iphupho ukuze ngikwazi ukudlulela kubo. Okanye uhlale la ulinde ngiqede laba abantu lapha bese ke ngibuyela kuweke ungitshenele lo phupho lelo ongitshena lo. Akukho nkinga mkhulu. Okay. Ngiyabonga. Bani kambe la ungenele utha hayi yendoda egqoke ilokhuzana ijini nelokhuzana, mina angisazi manje ukuthi igama lakho lithini. Da-AP. Weta AP. Yebo mkhulu. Kunjani mkhulu? Manje bhala amagama njeni ungwakabani wekhehla? Akaximba. Yini ungabhalanga ukuthi uximba? Ndisengumjita andifuna ukuguga. Oh usengumjita? Ya ndifuna ukuguga mkhulu. Manje kungabuyi ke emakhehleni thina sikwazi ukulokhuzana. Kumele uhambe uyohlala namajita ngixoxe nawo. Manje mawuzongena laba nesitsotsi. Manje ngithini mina? Hayi andizungena nesitsotsi mkhulu. Usungene naso. Awuthini ke khehla ukungixoxele nawe lakhe iphupho? Okay mkhulu, ndibe nephupha apha mkhulu. Ndiphupha ndiki-funeral ndisesingcwabeni. Sayiqhuba yonke iservice esingcwabeni. So kuwanyanzeleka uba masihambe siye emangcwabeni siyofaka umzimba. So sithe selapha endleleni nabantu besonto nabantu becawa bililungu lesonto libe silingcwaba.
ingathi indlela ke ngoku ndiye ndashiyekela mna, but abantu ndibabone bewela ngaselwandle, so nam ndazama ukulandela ke ngoku, but ngabantu abasendleleni. Yemfo wacimba. Awutshanela abantu abaqhwaba izandla lapho ngemuva ukuthi akwebame basilinde sikhulume bese ke bayiqhwaba izandla zabo lezo. Bayagqitha mkhulu. Oh, okay. Ngathi usenkonzweni nje. Hayi uphumeke enkonzweni besikhulume nabanye awuzama ukuphuma lapha enkonzweni ukuze sikwazi ukukhuluma nawe ngendlela. Hayi iphumile inkonzo. Hey. Okay Khehlalama awukuqhubekeke. Ndisatsho ke mkhulu. So ingathi njengoba kuyiwe emadlakeni ndibabone abantu sebewelile. So nam ndizama ukulandela. Ndibone sengiphakathi amanzi ingathi ayondongamela. Amanzi olwandle ayandigquma. And ke ngoku esandleni sami ndiphethe ifowuni yami edurayo. So ndoyikisela le fowuni yami idurayo uba ingachatshazelwa ngamanzi. So caba kukhona ne-ex-girlfriend yam apha. Ndizama ukuyinika le fowuni uba mayiphathe ngokwayo because yena uhamba kakuhle ingathi awamagquma amanzi. Hayi angavumi. Angafuni uyiphatha le fowuni yami le. So abe ngathi mayeza la manzi maninzi. So ndizama ukuchopha ke ngoku elityeni mna kwalapha ngaphakathi elwandle. Ndabayeka abantu bahamba. Bahamba bayokwenza le nto bayoyenza ke abantu becawe. So ingathi nam benginxibe into zecawe ke apha. So liye laphela kanjalo mkhulu, liye laphela ndichophe kwelo litye ke khange ndihambe ndoyigqibezela i-funeral. Okay Khehlalama. Wena Khehla inkonzo izokudukisa. Uyabona ukuthi laba abantu bakukhipha enkonzweni. Inkonzo izakudukisa. Ngoba phela manje niyaphuma niya kuyi-funeral noma niyahamba niya lapho esingcwabeni leso niyongcwaba. Manamba niyongcwaba wenkonzo. Angisazi noma uthe kufanele ukuthi niwele noma senifike emfuleni noma nifike olwandle lapho amanzi ayaphakama bethi bekuselwandle mkhulu. Amanzi ayaphakama uphethe ifoni ulokhuzana ubona ngisho umakoti wakho lo ugogo lo ngabe ugogo ozala umama ngabe ugogo ozala ubaba kodwa ugogo lo engicanga ukuthi wasekhaya komama lapha enzilweni lapha ekhaya komama lapha enzilweni lapha uye lo gogo lo nombona njenge girlfriend yakho i-ex yakho le lo gogo lo uyazama ukuxhumana naye akavumi uthi umnika ifoni ngoba yena uhamba kahle lapha ahamba khona akavumi ukuyithatha le foni le ngoba wena uhamba nalabo abantu ahamba kubo wagcina esebambeka khona bangamhlambulula izinto okufuze ngabamhlambulule zona lo gogo lo. Ibaphi labo bantu inkonzo le? Kusho ukuthi ke kusafanele ukuthi uyibhekisise kahleke le nkonzo lena ukuthi kwenzakalani phezulu kwakho. Iyakwazi ukuthi ilokhuzana igcina into zabantu abadala okanye ayigcini njengoba ucophileke nje wena lapha uhleli lapha ohleli khona ubukela inkonzo leni iwela ihamba ikushiya kwenzela ukuthi uyibukele kude ubuke yonke imikhuba yayo ubuke yonke izinto ezenzakalayo kuyo ukuze ukwazi ukudecide kahle ukuthi ufuna ukwenza njani ufuna ukugcina into zabantu abadala okanye ufuna ukuqhubeka nenkonzo le oyoqhubeka nayo ngoba wena ugogo wakho usephenduka i-ex lapha ephusheni kusho ukuthi wahlukana nawe kudala ugogo wakho akahlukananga nawe manje wena kuzama ukuthi uxhumane naye ngokwefoni ke manje na kuleyo foni yakhe ebizayo
manje akayithathi ifoni yakho ngoba kade ahlukana nawe noma kade azama ukukhipha enkonzweni uhleli wena wenganywa ile mimoya ekwengamayo evela njengesingcwabo phezukwakho injalo nje indaba yakho ngiyabona. Ya, sibonge mkhulu. Ngeme Sure. untokoze ngicanga ukuthi uyangena. Akususikhindi mkhulu. Usikhindi Ntokoze ufike emva mkhulu. angizwa. Ntokoze ufike emva kwami mkhulu. Okay ngena ke khehla. Unjani khehla la? Ngiyaphila kunjani? Emkhulu yazi lana ngiphuphe ngihamba ngetruck. I-truck yala bengisebenza khona before. I-code 14. Kodwa le truck emkhulu imhlophe. Ibhalwe uMan bengilayishe isihlabathi. Yabo isihlabathi ngathi lesa sensimini but ngathi simanzi so. Mangifika ko ngathi ngiyafika kodwa ngazi ukuthi ngiya-officer. Wathi makazofika umnikazi wayo othiwa wakwasibiya ngase ngiyaphaphama. Cela uphinde leli phupho lakho khehla. Lekhehla lami ngiphuphe ngihamba ngetruck emhlophe. Code 14 ngihamba ngengcolo ezithu. Amatrailer anginawo ablue yona emhlophe. Kodwa bengilayishe isihlabathi. Isihlabathi lesi yasibona isihlabathi ngazuthi la kulinywe khona but bese siyalayishwa kodwa besimanzi lesihlabathi. Yebo mkhulu. Kwafika enye insizwa kuthiwa yakasibiya. Mayifika kule insizwa sikhuluma ngayo ukuthi hey na i-truck yakho ndoda. So right ufikile. Mangithi nje siyafuna kulungiselela leyo nkulumo ngase ngiyaphaphama. Ungwaka bani wena khehla lami isibongo sakho? Mina ngwakashabanga ngizalwa bakamdluli. Oh. Usibiya lona ke ubani lo umbonayo? Usibiya omunye ubaba besebenza naye before kulenye inkampani. Oh. Uyisihlobo nona kwaSibiya? Bebizwa uCresida besebenza ehe. Angisihlobo kaSibiya. Oh. Kodwa i-truck uhamba ngayo wena ekaSibiya. Ya i-truck bengihamba ngayo ngathi kaSibiya. Ngiya-officer mina kaSibiya. KaSibiya ngithe kushene kaSibiya i-truck uthini wena kuSibiya wena manje? Uthini mayiqhamuka uSibiya? Njalo baba yakaSibiya. Machamuka uSibiya bekasakhuluma. Yes. Kusho ukuthi wena lamandla ohamba nawo ngoba phela i-truck ithwele eyamandla i-truck. Kusho ukuthi lamandla ohamba nawo akaSibiya wena. Ohamba nawo. Uhlangana kanjani uSibiya wena? Angazi lapho kwemkhulu. Ay. Amele uyobuza uma wakho ukuthi uzaleka kanjani khehla lami mayisekhona emhlabeni. Kodwa nje khona nangena uSibiya okuyena manje oselawula amandla aphila kuwe. Yona le truck ade uyishayela wena. Uyazi ukuthi akusiyo eyalapha okuthi ungwakhona. EyaKwaSibiya le truck. Yeah mkhulu mara kodwa beyisenkampani beyathi yenkampani mina ngiya-officer. Inkampani liyikhaya. Inkampani liyikhaya kini kwaSibiya. Inkampani le. Lamandla wena owasebenzisayo ayosidalwa sikaSibiya. uSibiya kubani kuwe? Angimazi mkhulu ngoba uSibiya mkhulu ngeke asamkhona ukumzalisa umama ngoba ungishiya uSibiya mina ungishiya nge3 years.
Hayi angishongo mina ukuthi uSibiya uzalisa uma wakho. Ngithi mina wena ungiwakaSibiya wena ungiwakaSibiya. Lamandla wasebenzisayo njengoba usebenza kule nkampani nje noma wawusebenza kuyo. Uphethe ucode 14 wakhona uyawudrive. Makuqhamuka uSibiya umnika itruck yakho uSibiya wena. Ya injalo mkhulu. Siyavumelana. Siyavumelana. Okusho ukuthi wena lokhu oyitshela ukuthi okwalapho ozalwa khona wena okwakaSibiya lokho kuphethe wena. Hayi ngiyakuzwa mkhulu. Nesefane kuyothola kahleke ukuthi umama wenze njani lapha nange phela uSibiya. Ngoba mina ngikhuluma ngezinto ezikhulunywa yini. Angiyisuseli nje ekhanda. Lezi zinto ikhulunywa uwe wena nje ungitshena ngendaba ye-truck noSibiya nawe nomsebenzi. Okusho ukuthi umsebenzi wawuthola esidalweni sakaSibiya wena umsebenzi lowo usebenza. Futhi namandla owunawo wena ngokomsebenzi lowo unikiwe. KwangowakaSibiya lawo mandla lawo. Kodwa ke manje ahamba nomhlabathi wasensimini umhlabathi wakhona. Ahamba nomhlabathi wasensimini. Umhlabathi wasensimini ukungcola. Umhlabathi wasensimini kodwa umanyolo futhi. Umhlabathi wasensimini ukungcola okumanyolo. Angithi uyawuza umanyolo uyanuka. Phu. Yebo. Kusho ukuthi ke ikhona into athi uSibiya ngicela ukuthi ungigcinele yona ngalamandla engikunike wona engayenza mina. Njengobaba wakho uSibiya noma njengowakini esendeni elikuzalayo uSibiya lo. Hamba kuyofuna ukuthi uSibiya lo uyisima kanjani. Ufuna umbuzo uma wakho ukuthi mama ubani uSibiya? Ngihlangana kanjani noSibiya mina? Uzokutshena ukuthi kwenzakalani. Ntokozo khuluma nami. Okay mkhulu. Mkhulu njani? Siyaphila. Yebo sikhona. Hey mina ngaphupha la mkhulu lifishane nje iphupho nje. Ngaphupha ngisentabeni endaweni enamatshe nje. Phambi kwami kukhona umnyu ubhuti nje, ubhuti osekhulile nje kunami kodwa hayi kakhulu. Egqoke nje i-uniform ebrown njengale uniform yama ZCC ebrown nje, egqoke nesigqoko sakhona. Mase ukuthi la egaxe amalontoza, egaxe ibo naku ngikhohlwa ke manje. Egaxe ilontuzane emhlophe noku light blue. Noma ngizosindwa nguyini kodwa yayino light blue no white. Wase yangiqhawula. Mana-ke khehla lapha. Sengiqhawula. Mana khehla uzongiqalela nje phansi iphupho lakho bese ngiza nalo. Ungalikhohlwa ke manje. Uliqale nje phansi ngendlela okuyiyona bese siyalizwa ukuthi lithini. Okay. Ngiphupha ngisentabeni. Lentaba le mengiyibheka inamatshe nje eceleni. Mase kuvumbuka nje ubhuti nje osekukhulile nje kancane nje kunami, egqoke uniform ebrown njenge uniform le yase ZCC enolas button nje, i-shirt nje, wasegqoka nesigqoko wase yes wasefaka ubuhlalu okunamaqhosha la amakhulu a light blue no white, light blue and white. Wase engiqhawula engijabulele ethi hayi ndoda siyakwamukela. Nami nje ngijabulile la ujabulile naye. Nebandla hamba nalo ngala eceleni noma ngalinakanga kodwa akukhona nabantu emaceleni bangijabulela nje.
kwaphela lapho manje lonto namanje ngisadidekile ukuthi ngabe yayiqonda ukuthini. Yani mawuliqala nje la iqaleni bese siyakuhlaziyela ke lona. Qale nje la iqaleni bese sikuhlaziyela lona. Okay, ngaphupha ngisentabeni enamatshe nje a-brown, kwavumbuka ubhuti phambi kwami ogqoke i-uniform e-brown enesigqoko sakhona. Oh, okay. La emahlombe Leli khehla leli ligqoke ukhakhi lo. Lali sebuthweni okanye lali kade lali sebuthweni lali lwizimpo okanye lali kade lezinto lezi zomaphoyisa amasosha, ngoba le ndoda yasala entabeni yasala empinde kuyoliwa, yasala empini icela ukuthi uyilande ngoba iqhawula nje kunika iy'nkinga zayo, ikunika iy'nkinga zayo, kodwa kukhona ezokupha khona ngalezi zandla ey'hlanganayo ukuze kukwazi ukuthi wena uhambe uyilande le ndoda lena, uyigcinele zonke iy'nkinga ezaziphezu kwayo neyazenzayo, nokusala nje kwayo ey'ntabeni kufanele ukuthi uyilungisele le ndoda ize ikwazi ukubuyiswa ekhaya. Hayi, kuyezwakala mkhulu, kuyezwakala. Impela nje kunjalo, ngoba nje ixhawula ikunika zona lezi y'nkinga, kodwa-ke uzokwazi ukuthi kube khona ekukhanyisela ngakho, uzokwazi wena ukuyigcinela lezi zinto engakwazanga ukuthi iy'gcine yona noma engalandwanga lapha eyasala khona ngoba isala esigangeni le ndoda. Yebo mkhulu, leli bandla ahamba nalo Mhlampe ungene late lapha ngiyichazile indaba yebandla mina ukuthi ibandla yini. Okay. Mawuthi okay uzwile ukuthi ngithe ibandla yini. No, angizwanga, cha sengivumela ukuthi usuchazile. Ibandla zidalwa ezisuke yiphethe lo muntu lowo. Yebo. Ibandla zidalwa zakubo lo muntu ehamba phezulu kwakhe. Yebo. Yebo. Ubuhlalu lobu obu light blue and white buqonde ukuthini mkhulu? Lobo light blue lobu nje obukhulu, hayi lobo obuncane, obukhulu nje ugaxe ehlombe buyashona ezantsi. Lo baba lona kusho ukuthi wazalwa embethe okanye wayeliwele lo muntu lo. Lo muntu ofake nje lobo buhlalu lobo kusho ukuthi wazalwa embethe okanye wayeliwele lo muntu lo. Lo mbala powder blue umele amanono olwandle, amanono amanzi asolwandle, kodwa hayi amanzi nje. Amelela amanono, ukuzalwa wembethe, ukuzalwa uliwele, ukuzalwa nomntwana wakwenu. Kanjalo upowder blue ke lo. Yeah. Hayi, ngiyakuzwa. Uthi lo muntu lo wayehlukene kabili. Uyothi ke mawumlungisela umlanda, izinto zakhe ziyohamba ngambili lo yamuntu. Hayi, kuyezwakala mkhulu. Dwale ngisazozwa. elihle. Hayi akunankinga khehla lami. Izobonana nje mawufika mawukuthi kuyokwenzeka ufike kimi. Yebo. Hayi, ngiyabonga mkhulu. Yebo khehla. Udwale elihle nombalo. Mkhulu kulandela mina manje. Ulandela wena? Hayi. Nangu umuntu ongene eqala lo dwale elihle lo. Ubani udwale elihle lo? Hello, yebo mkhulu. Hayi ungathi hello. Amen mkhulu. Uyabingelela nje kahle ukuze kukwazi ukuthi sikhulume. Sawubona mkhulu. Sanibona gogo kunjani? Siyaphila njani?
Siyaphila. Yebo. Ubani ongene kuqala phakathi kwakho noSanele? Yazi angazi kodwa ngathi usane. Okay ke, mana kancane ke Sanele khuluma. Yebo sawubona mkhulu. Sakubona gogo. Ngiyaphila. Hayi siyaphila nathi. Ngibe nalo iphupho maka ngikhumbula nje into encane nje ngikhumbulayo ekuqaleni kwayo hayi angisakhumbuli kahle. Manje ke solihlaziya kanjani iphupho elingaphelele gogo? Yebo aliphelelanga just nje into engiyikhumbulayo nje ukuthi ngiphuphe nje ngiboshwa. Uphupha uboshwa? Yebo mkhulu. Ukuboshwa imvikelo. Kuyikuthi ngoba silazi iphupho ukuthi liqale iphi kodwa nje ukuboshwa imvikelo. Usuke uvikelwe into enethile okufuna ngabe iyakwehlela. Imvikelo ukuboshwa. Yebo iphupho asilazi ke liqale iphi kodwa nje ukuphupha uboshwa kusuke kuyimvikelo leyo. Bese ukuchazela kahle kubantu obuwazi ukuthi wena uboshelwana kwenzakalani kuthekani bekusukephi ukuze kufike kuboshweni. Mangikhumbula nje kancane ngikhumbula kuthiwa ngathi bengiboshelwa kuthiwa kwangathi ngingene nje neplastic encane. Yabona manje ukuthi udlala ngathi wena iphupho awukucabange kahle leli iphupho lakho kungene lo sisi akwazi ukuthi adlule ngephupho lakhe naye. Ukuze wena uyicabange kahle ngoba usafuna ukuyicabanga. Awuyicabanga kahle ke nephupho lakho lelo bese ke uyalikhuluma. Okay mkhulu. Yebo, awungene gogo ngizwe ukuthi uthini. Yebo mkhulu. Yebo. Ngithi mina ngiphuphe izayoni eziningi. Ngathi kusendaweni nje kuyasonto. Kukhona ezinye eziflathele ezibhenga sodongweni ngathi ziyabhala. Ziphethe amaphepha nje ziyabhala. Kube ngathi kukhona izwi elithi ayeka lapha, yeka lapha. Naba qhamuke ngijikele kwezinye ke zicula kakhulu nazo. Kuthi kusanjalo kuqhamuka umuntu nje owesifazana umama nje. Sixoxe nalo mama sixoxa lo mama hayi. Engathi uthi hayi kuzolunga ngomgqibelo nje kuzolunga. Kolunga ngomgqibelo? Kusho ukuthi kuzolunga hayi ngomgqibelo. Kodwa nje lapha ya iziyoni lezi imimoya leya. Imimoya leyana kusho ukuthi kunomuntu ohlushwa imimoya noma uhlushwa imimoya. Le mimoya lena ke ihamba nezimfihlo laphana. Ngoba lento lena ifihlo umama noma ifihlo ugogo ozala umama. Kodwa nje yona isuke yeza kanjalo ngokuzaleka kwama wakho, ngokuzaleka kwakho. Le nto leyana. Kusho lo muntu uthi kuzoqaqeka nje ngomgqibelo usho yona leyo nto leyo ukuthi kuzokhanya ukuze kukwazi ukuthi ukhanyiseleke ukuthi lento oyibone ngathi inkinga phambi kobuso bakho noma phambi kwempilo yakho iyona le isuke la yaya la yasuka la yaya la. Yebo mkhulu. Kunjalo ke gogo. Lisho njalo leli phupho. Ukuthi kuzolunga. Gogo uSanele usekhona? Hey khona mkhulu Jesu. Uyakhumbula? Ngiyakhumbula mara ngikhumbula nje angikhumbula ekuqaleni kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngangiboshelwa yini mkhulu. Bathe ububoshelwana. Ngibone ngathi ngingena kulenye indawo nje ngathi kuyikhampani kodwa mase kumele ngidlule kulama security. Kwathiwa ngingene neplastic kodwa le plastic le bebakhuluma ngayo lapha phakathi beyine archer ngaphakathi. Kuthiwa le archer ngijonje khona lapha phakathi ekhampanini. Bese ngaboshwa khona lapho. Bese ngibona ngathi nje kwaba nje nabantu abanye bathi hayi cha le archer kusiyakhona la. Kodwa nje lama security aya nje athi hayi uyaboshwa lo muntu kodwa ekugcineni mangikhumbula kahle kwangathi ngiphinde futhi ngakhululwa ukuthi mangihambe. Ilokhuzana izinto ezihamba iarcher inamafutha iarcher ngithi namafutha uyayibona? Yebo. Nomengo. Yebo. Iarcher ngithi ihlanganisa amafutha nomengo. Hayi siyabonga izipho. Iarcher ke mayihlanganisa amafutha nomengo kusho ukuthi ukukhanya kwezinto zakho noma ukuvuleka kwezinto zakho kuyosuka ezimpandeni
zimpande leziyana ilokhuzane imengo leya icebile-ke amafutha awenceba. Kusho ukuthi ukusuka nje kwey'nto zakho kuyosuka ekuthenini wena ushayelwa amagobongo. Yini ukohlushwa imimoya nuyingane? Angazi mina kodwa nje mangibheka nje yebo basho kanjalo ngomoya. Impela-ke kulapho kwakufanele ukuthi ugcotshelwe amagobongo uyingane wena. Kwakumele ugcotshelwe amagobongo ukukhomba leyo nto leyo le atsha le nto eyimengo le ikhomba iy'mpande lezi imithi le. Lokho okungapha ukukhanya lokhuyana. Kufanele ukuthi kuvuleke ukukhanya ngokugcotshelwa lamagobongo okufanele ugcotshelwe wona. Okusho ukuthi kuney'nkinga ezehla ngalesikhathi ukukhulela uma wakho noma ngalesi sikhathi usuzelwe wena. Kunezinto ezehla phezu kwakho. Ngiyakuzwa kahle mkhulu. Yini ubaba wakho ayikuphika yini? Hayi angikhumbule ngiphika. Okay. Asazi-ke ukuthi wakwenzakalani babezalisana benoma wakho. Kodwa nje khona inkinga eyehlayo eyenzeka ngalesi sikhathi wena uzala. Uyafuna ukuthi kugcotshelwe amagobongo, uyafuna ukuthi ugcinelwe izinto zemimoya. Ngiyabonga. Ngiyabonga nami mkhulu. Sokalisa, Sondiya. Mina ndingamondi. Sawubona bamazimbuka. Yebo, ungena lapha uyakhuluma wena kusetshenzwa, ungena nje uyakhuluma. Cha, ngoyivulile wena. I-mic yami. Ngivuleni mina ngoba angikwazi ukuyivula i-mic mina, ngikwazi ukuyivala kuphela. Uqolo kusho ukuthi kwenzeka iphutha kodwa ngibonile nokucofoza la. Yebo, ukucofoza kwami lokho ngisuke ngiwuvalela i-mic ngoba usuke ungena nomsindo ngaphakathi. Okanye ngenzela ukuthi ungazi ubanga umsindo. Okay, shuthi kwenzeka iphutha ngithanda ngiyivala kanti nawe uyayivala ngapha ngiyayivula. Oh, kusho ukuthi siyishaye kanye kanye. Sishaye kanye kanye. Kube kanjani? Hayi akunankinga ngekhetha lama ukhulume ngephupho ngeza ukuthi uthini. Yebo, iphupho lami limi kanje bamazibuka lana ngiphupha. Sothiya inhlanzi ngisihamba nomfethu lana ozala ubaba omncane. Sothiya inhlanzi ingasedamini langakithi. Sihamba sobabili. Kodwa idamu lakithi nani nebridge elwelela ngale. Ngapheshe. Sandlula lapho lelo bridge le. Nasibulela ngale kusesithola ezinye izindlu lapho. Izindlu zabelungu vele i-village nje yabelungu. Nasifika lapho ayibo asesindlulile kule damu asisakhona ukubuyela emuva salibona. Nasifika lapha sesilifta ngomunye umlungu lapho emoteni. Uyasibuza siyabe sithi hayi thina sothiya inhlanzi ngale ngaphezulu ngesheya ngale. Uyasigibeza ukuthi usisa khona. Nakasigibeza akasasisi ngalapho la ngesheya lapho sesisuse ngenzansi. Nasifika lapho ngenzansi ufike ushiya la ukuthi nali la nizothiya khona inhlanzi. Siyadilika-ke samangala nayo nomfethu uthi imfethu akusiko lana phela thina besisothiya ngale. Hayi ngapha yabo le damu ngapha linendule yabo le wathi khanda ngayo ligansi. Inendule sokuthi songena kanjani sithiye kanjani la. Sasondela lapha usiza umsindonyana abantu bakhona bayathiya kodwa nabathiya abaphakathi lelo akusesumfula lohambayo. Sokuyini isiziba. Yabona isiziba esiround mos. Bese phakathi siba nesidindi. Nangomunye umuntu umile lapha esiphe kwesidindi lapha uthi uphethe lokhu nje inet uthi yathiya. Uyathiya lo esimbingelele sanibona. Nabaye bakhona bemele acenga kwebale laso lesiziba lesi. Bayathiya nami ngifike ngibe lapha esizibeni sithalaze sibuka abantu bayathiya sithi sophosa kanjani manje amagiba wethu lana ngoba phela abantu bathiya ngenet. Abafuna ukuthepha iscreen kodwa balalele la bathola usizo mahala. Abafuna ukuthepha iscreen kodwa. Okay, qhubeka Sokalisa. Yebo, kusenjalo ke sesakhuluma labantu sesazwana nje. Sengiyabuza ke mina la ngithi nathi sizothiya la kodwa mase uphosa kanjani igiba lethu la ngoba nenithiya ngenet. Bangaphenduli lento le engiyibuzayo. Bangikhombisa eceleni kwami ngapha la isiziba esitheleleka khona amanzi aqhamuka ngaphandle ayesizibeni. Bathi bheka lapha nathi ngiyabheka ngapha eceleni kwami
ngiyabona ukuthi nawo amanzi amancane mhlawumbe nangangena kuwa ngafika efigeni noma ngafika emadolini. But yabo lawo manzi lawo lapho kunokumunye ugogo ohlala lapho esinokumbona eqhamuka lapho. Hawu lamanzi lawa vele phakathi anenduli. Induli yakhona ilele yatshengisa ukuthi lamanzi vele ahamba ngesivinini esikhulu ngena kulesi ziba vele. Ngithi mina hayi alright hey ayasabeka vele kuba nesithunzi ke manje nacala ngitshela ngalokho ukuthi unogogo ohlala lapho. Anesithunzi ayasabeka ngithi hayi khona ngichela nathi ngichelela ngapha ngiza ngapha ngacinga kwabhuti wami ngapha vele uqhamuka uqamuke. Nothi uqamu man is crocodile noma ilacoste yinde nje igreen. Phambi phakathi kwamanzi. Ngithi mina ayikhona ngizwani nalento lena naku kunento kanje la ngithila ngiyahamba bathi hayi thiya nathi ngisakhuluma kanjalo kuyifish la emlonyeni wami awu ifish ngibambe ngamazinyo itakake phasi yabo le fish le namaheheva le bathi ikapa kanjalo iwewele phasi hawu ngithathe ngigeze amanzi kibe kuwenye futhi ngithi ayibona amafish kanti awachamuke emanzini asalami emlonyeni wami sengabambe ngamazinyo manje ataka phasi ngwageza lokho ngugezayo lokho kumahleheva lo kuvele kumanyise namanzi amanzi aceka amanye nje manje yabona kuba makhala manje yabona silakhi changing colors like a rainbow kanjalo ngithi hayibona umhlolo sese kanjalo vele kuqhamuke ilokhunja ngathi yebo hayi qhubeka sokalisa qhubeka mina ndingamondi vele kuqhabuke ilokhunja lapha emanzini ke manje something like dinosaur kanjalo ingathi isanyoke ithandelile kayona vele igreen nayo khona lapho ngiphamisela isandla hayi ivume ngekhanda vele ngithi hayibo leni dinosaur phela ibona la ngathi ifana nale lokhunja nale crocodile la ekhanda nje iyehla la ngomuva ukuthi ifana nale crocodile manje le hayi ngiphamisana nomuntu nakavuma athi ayingibingelele lo ngithi indoda mina sengihamba ngoba manje sokuqhamuka le nama crocodile nana azosiluma lento le nama lenhlanzi zezanele lezi ngithathile manje thatha umfethu asala lapha atheni uyasala ngithi mina ayisala mfethu ngeke mina ngizongithiyena nabo qamu la ilento ama crocodile lana azosidla lento le ngishiye kanjalo ngihambe mkhulu amen kwamama kwababa angikuzwa mkhulu ukhulela kuphi kwamama noma kwababa hayi ngikhulele kababa umama uganile yeah nina ningabasekhaya komama yonke lento niyishiyele ekhaya komama unabo abantwana yebo unabo abantwana yebo nginayo yedwa kodwa ke yonke lento lena eyinhlanhla lena yamafishi la niyishiyele ekhaya komama ngiyasekhaya komama lo mlungu lo nithathile yilo wasekhaya komama unisa kubo abalungiselwe laphana bahleli laphana bahleli ngaphandle bangenile ekhaya bawulungiselwa yini kumele nithathwe ke nibuyisele kwamama nina nibe wabakumalume nini nomfowenu nobabili impela hayi ke ulungile mkhulu ngiyabonga impela kunjalo ke shenge ubuza umama ukuthi kwenzakalani wagana kanjani ngoba manje amakhehla kubo ayakhala khalela ukuthi nina anikho laphana enibona bahleli ngaphandle umuzi wabo ufile buyelane khona uma kuyikuthi bakhona kusho ukuthi ikhona inkinga enizovene niyithole lapha phambili komalume yebo ngoba yena sakambuza ayikhuluma indaba yale wathi hayi yena wapheleliswa le ekhaya sonke sazalelwa la kaButhelezi hayi ngeke unamanga mama ingeke unamanga ngeke ikhona into eyinkinga lapha noze nize nimoshelwe izinto zenu ngenxa yokuthi kufanele ukuthi nibuyele komalume nina komalume lani ebeniya khona okay I can understand yeah hayi siyabonga ya kunjalo nje impela usoname ubandlo Yebo mkhulu. sinama lesi siyaphila Siyaphela mkhulu. Ngubhiso nami ubonisiwe sonami.
Mara ngangibiza ubonisiwe le right kabonisiwe. Elala. Hayi gogo right ngiba ngithi gogo wena khuluma iphupho qa. Okay. Yeah. Alright mkhulu. Recently ngiphuphe. Isilungu ke manje ke leso ngicela ukuthi ukhuluma iphupho. Iyake isilungu. Okay mkhulu ngicela ukuthi ungibekezelele isiZulu sami asiphelelanga so kodwa ngizozama. So Okay. ngafaka mhlambe lelo gama nalo ukuthi nje ngicela ukuthi nje ungibekezelele ngiyazi ukuthi asithanda isilungu. Yeah. So mkhulu kulokho nje ngiphuphe ngizothi umuntu obeka umngani wami so boyithula abantu bengaphila nabo empilweni. So engathi ungivakashele or like uhleli lana kodwa like ngenza something ngibhizi endlini. So uhleli lapha yana usekuyaqala nje uyangitshela izinto engathi empilweni yakhe and then bese angitshela nga this guy nomfana lona beke ex yami. So yangitshela ukuthi I since uvusi like waqala like ukuthengisa like njengoba umazi like iseke millionaire. And then mina ngithi aw akasiphe phela like asisharele kancane lawo ma million. Yabo. Bese yaqhamuka uvusi. Make qhamuka uvusi khona lapha ephupheni engathi uyahleka. So ngithi aw ntwana ungiphe 1000 yana. So akhiphe something esikhwameni sakhe angifumbathise. Mara angifumbathise into engathi iphepha. Yabo. So ngizosho ukuthi mhlambe mara kube ngathi uthi how waze kanjani ukuthi vele bengifuna ukukunikeza 1000 rand. Yabona mkhulu bese laphela. So liphela nje kanjalo kodwa nje into engihlathele nje kulo emaphupheni ami nje ngifuna ukuthi Hayi yekake into ekuhlasela ngisafuna into ekuhlasele ngifuna iphupho mina ngithi yile mhlawumbe uyaqeda. yile. Yebo gogo. Yebo mkhulu. Liphela nje kanjalo mkhulu ngifumbathisa into engathi iphepha. Enganginikeze nje straight kodwa ehleka mangiqeda nje ukusho kanjalo ukuthi akangiphe like 1000 rand. Wena komalume noma kwababa? Ngikhulele komalume mkhulu. Ukhulele komalume? Yebo mkhulu. Oh. Niyagcina into zabantu abadala komalume? Siyazama mkhulu. Oh. Pho manje ubani leli ikhehla leli lidinga ukugcinelwa izinto okuyilona leli elifuna ukuthi kufanele ukuthi kuvulwe into yalo angazi ukuthi yayikade yenze njani lapha ngoba phela manje lo muntu lo ombona wena njengomyeni wakho noma njenge boyfriend yakho le ikhehla lakini lelo lapho ohlala khona wena noma komalume nihlala endaweni right kodwa ugogo wayeganile lo zalumama. Cha mkhulu wayengagananga ingakho ubona manje nina nibiza isibongo sikabani nini? Mkhulu ingakho like ngingasebenzisi ingabizi like isibongo lesi kodwa ugogo wayehlala nomkhulu la wakalithuli kodwa babengaganene kodwa sisebenzisa sona leso sibongo leso. Impela ke ushuthi nina fanele nisuke nibuyele ke emzini lo wakwagogo ekhaya kogogo lenu ekhaya komama likama wakho nibuyele khona niyokwazi ukuthi izinto zenu izokwazi ukukhanya lesa leli yakhehla leliyana lizokufumbathisa lezi izinto lezi kunento okufanele ukuthi likunikele yona kanye umsebenzi okanye isikhundla okanye yini nje ezosayinwa lapho kufanele ukuthi kube khona into esayinwayo lapho ezophelelisa ukukhuphuka kwemali okanye ukuvela kwezinto ezinhle noma izinto ezokukhanya ukuze ukwazi ukuthi niligcinele lezi zinto zalo nilakhele ikhaya lalo nilibuyisele ekhaya unjalo nje leli khehla lisho njalo. Yezwa mkhulu. Kunjalo ke gogo yilo ke lelo libona njengendoda yakho leyo mkhulu owawuthandana nayo ilona ke lelo khehla lelo buyelani ke kwagogo niyeke lezi ibonge nihlala kuzo. Okay mkhulu ngiyabonga ngicela nje ukubuza mkhulu kokugcina ukuthi makube ukugcina gogo awubuzi iphupho nombuzo. Okay mkhulu. Okay ngizokhuluma nawe ke mkhulu eceleni
bengifuna ukusho nje ukubuza lo ukuthi mangifuna uqhubeka ukuthi ngazi ukuthi mhlambe yini into engayenza. Hayi mina gogo akukhulunywa nami eceleni uza kimi mawufuna ukuthola usizo. Okay mkhulu. Yebo uyangifonela nje uze kimi okanye ungiWhatsApp-eke lokho ungiWhatsApp kodwa uze kimi. Ngiyazwa mkhulu. Siyabonga. Ngoba kona lapho kuleyo message ngizokutshela nje ukuthi woza kimi ukuze kukwazi ukuthi uthole usizo ngendlela okuyiyona. Ngoba la efonini la masokhuluma la efonini ayikho into esingayikhuluma la efonini. Ngizwile mkhulu ngiyabonga. Upheleleke. Yebo siyabonga. Gogo khuluma nami uthini? Uthi kwenzakaleni? Okay Hlosi, okay mkhulu. Ingathi mkhulu ne. Kukhona wena nabanye omkhulu abayi2 nebayi3 wena ugqoke ijasi eli-red. Omnye umkhulu abanye omkhulu abayi2 bagqoke amajasi a-black. Sikwindawo engathi zizigaba zamanzi eziyi4. Ndikhona mina ndihamba naye nomnye ugogo omncane sigqoke amajasi amhlophe thina. Usondele ke ngokwena Khehle ingathi thina sikweli cala ingathi linomfula ne. Usondele apha kum uze xa ndiqala ungena emanzini uthi mandingangeni kulamanzi kuba ngahle kukhona into esisifo pha kulamanzi endingaphuma nayo indilimaze ebeleni. Into mhlambe ngathi ipha kulamanzi ingaba nento ebu-cancerous so. Hayi ndikulalele ke Khehla uthi mandihambe ngoku kodwa ndiphinde ndibuye. Ingathi ndiye ndamuva ke ndasuka nje kancane apho kuloo ndawo ndithi sendisuka ube sowuphinda wena undibiza usithi undigqithisela amakhandlela. Unikeza amakhandlela apinki ayi2 ube sowunikeza amakhandlela a-white ayi2 so in total ayi4 lamakhandlela ungigqithisela wona. As like lamanzi esikuwo zizigaba ziyi4 you like ohlukene kayi4 lamanzi. Esi sesine isigaba sawo sinako ukungacoceki then omnye umkhulu lo benxibe ijasi eblack. Ingathi uza kuthi ke ngoku yena ufuna singene kulamanzi ndinalaa nto ithi hayi andizukwazi ungena kulamanzi angcolile. So lo mkhulu uzama ke like uyangena ba ufuna ukusibonisa ba kuyangeneka apha abe sephikisha ekhupha some things apha kulamanzi ezikhombisa ukuthi zingcolile kodwa uthi masingene. Mina bendiqomba hayi andizungena kulamanzi kuba angcolile. Ukowancelisa wena gogo? Ewe umkhulu ndinabo abantwana. Unceliswe uyabancelisa abantwana? Ewe ndandibancelisa mkhulu. Okay. Umntwana Polo washona phi lo nomunye umntwana lo ukhona umntwana wamkhipha wena noma wadlulayo? Yayi miscarriage mkhulu. Ay. Laba abantwana ke ubangcolisa ubancelisa ukungcola wena laba abantwana laba. Ubancelisa ukungcola ngoba manje lengane yakwabo le ephezulu kwakho le noma ephezulu kwabo ayilungiselwe lutho lapha yana uyibona lapha emanzini. Futhi kunomuntu wakini okubukeka ngathi walokhuzana waphelela emanzini. Yebo mkhulu kunjalo. Yebo ke gogo kufanele ukuthi ke wena ulungiselwa izinto oqala kanti ubuye ufakwe emanzini ngoba angazi noma wayekhulelwe lo muntu noma wenza kanjani kodwa kunengane naye engahambanga kahle njengoba naye ehamba nje manje. Angithi uyabona? Yebo. Lokhu okuyinkomba yokuthi nawe kukhona inkinga eyakwehlelayo noma wayenzayo wena khona lapha esibelethweni ukuze kukwazi ukuthi ke ubone lamanzi engcolile leliya khehla leliya elifuna ukufaka emanzini angcolile likhiphe lezi zinto ezingcolileyo
yizo ke lezo zinto lezo. Futhi lo mntwana ngathi akayedwa uma ngesiwa lesisalukazi okanye walomuntu lo waphelela lapha emanzini. Abakho laba abantwana bobabili lapha ya emanzini. Hayi Khehla, kukhona qha umntwana ozemva kwami owadlulayo emhlabeni enonyaka. Nginakho Hayi lo mina ngimboni umntwana lo mina ukuthi kulokhuzana. Sekungenzeka ke phela mawusugeza ageze ke naye. Kodwa mina ngoba ngutshena nje, ngutshena lento engutshena yona ukuthi kungenzeka ukuthi lesisalukazi lesisakhipha umntwana waleli Khehla leli. yebo Leso salukazi sembethe kuwe. Nawe wehlelwa into eyehlela lesalukazi. yebo mkhulu. Angeke ngoba ngicacisa nje, ngicacisa into eqondileyo impela. Yabona lamakhandlela lawo othi wena owabalayo awabantwana lamakhandlela la. Bafuna ukukhanyiselwa wona ngoba begezwa noma begcinelwa lento okufanele ukuthi bagcinelwe yona. Laba bomkhulu babona begqoka amajazi amnyama labana bangcoliswa, bangcoliseka. Ngoba ubabona nje. Amen Khehla. Kusho ukuthi bahlele ebumnyameni, kufanele ukuthi bagezwe basuswe lamajazi la enzilo. Ngoba sibazi ukuthi babulawa yini lapha nakwenzakalani lesalukazi senza kanjani kanti. Amen Khehla. Yebo ke gogo. Nalo muntu owaphelela emanzini kufanele ukuthi nimlande kini, nimbuyisele ekhaya. Hambani ke niyolungisa leyo nto leyo ukuze kukwazi ukuthi izinto iqonde. Yo, okay. Hayi Yebo. kuyazwakala mkhulu, uchane yona mkhulu, khona nyani usalukazi esaphelele emanzini. Okay, siyabonga gogo. Yabonga Khehla. Hayi ngiyabonga kubo bonke abebengenile lapha. Singenile sangena ku live asazi noma bekukhona abantu abasireportayo noma bekwenzakalani. Saphuma saphinde sangena. Siyabonga nje abantu abaningi ababekhona lapha kuhlaziywa lamaphupho, kuhlaziywa lezi inkulumo lezi ebezikhulunywa. Into ebeyenza ukuthi ngibuye ngizohlaziya amaphupho abantu njengoba bekade ngiwahlaziya nje. Ukuthi izolo ngisuke ngawathatha ngo-high grade kakhulu amaphupho. Ngagijima nje ngawahlaziye ngathi ngihlaziyela abantu asebazi nasebeqonda ukuthi kwenzakalani. Ngoba izolo bengingahlaziyi, bengihlola kahle kahle straight. Bengingahlaziyi bengihlola. Kodwa nje manje bese ngiza nomuntu ngendlela okuyiyona, sithatha nje kancane ukuze sikwazi ukuthi sikwazi ukufinyelela esimeni okuyisona. Ngomgqibelo abantu baseThekwini kufanele ukuthi babe la ngo-10 siyaphuma la, siyasuka la, siyahamba siye emanzini. Sisayohlambulula abantu ngomgqibelo umhla ka-13 esizibeni esinempophoma. Ngizokufaka ezibeni, mawuphuma ezibeni uyiyele empophomeni okanye uhambe uyoqoqa. Ngizokufaka ezibeni uyiyele empophomeni okanye uyaphuma uyahamba uyoqoqa. Kuzoba kuweka ukuthi uyathanda ukungena empophomeni uyifake wena okanye uyahamba ushaya indlela uyoqoqa. Kodwa la eThekwini umhla 13 fanele ukuthi wonke umuntu ushaye u10 esekhona ngoba sobe siphuma ngo10 o'clock sihamba siye ezibeni noma siye empophomeni siyohlambulula abantu. Ngiyacela ukuthi abantu basondele kuhanjwe kuyogezwa lapha. Mina ngizokufaka ezibeni, wena uyifake empophomeni. Mina ngizokufaka ezibeni, ngizoqala ngawe nje ezibeni phansi lapha. Wena uyoyifaka empophomeni. Ngomgqibelo lo mgqibelo lo abantu kabeze sihambe siyobafaka emanzini. Ngila eThekwini njengamanje. Bekade sibafaka eGoli. Ngizobafaka la eThekwini manje. Lo mgqibelo lo we13 sambeni ke siye emanzini ngiyonibhukudisa lapha emanzini. Emva kwalapho uthola isiwasho sakho ushaya indlela buyele kini. Isikhathi u10 isigcinayo ngci. Wena ungafika ngapha nje ka10 ungafika noma ngobani, noma ngo7 ekseni, noma ngo8, noma ngo9, kodwa ngo10
siyaphuma, siyahamba siye emanzini. Ngiyacela-ke ukuthi ungangifoneli usungitshela ukuthi hawu saningishiyile ini ngoba ngenza kahle ngathi imali fikani nayo nina. Ningalokhu ningifakela imali ngoba manje ngifakela imali ufuna ukuthi sikulinde ngisho ulokhuzana ngoba sithatha imali yakho usuzositshela ukuthi sathatha imali yakho wena. Angifuni-ke kanjalo, ngifuna ukuthi ufike nayo uma kuyikuthi ube late nemali yakho ujike nayo ubuyele kini imali yakho. Uyabona? Angifuni ningikhombe la kusasa nithi ngangidla imali zenu. Ngomgqibelo emanzini ayikhala. Asambeni-ke siyogeza. Ngomgqibelo la eThekwini bonke abantu abasondele eThekwini abeze abafuna ukuya emanzini ukuyogeza. Abeze abasondele eThekwini. Abeze abafuna ukuya emanzini bayogeza. Uyageza uthola iswasho okanye uthola iswasho ushiya imali yami siyahamba siye emanzini. Uthola iswasho ushiya imali yami sihambe siye emanzini. Uthola iswasho ushiya imali yami kanjalo umuntu ngamunye aza kwazi ukuthi ahlambuluke. Siyabonga-ke nibe nobusuku obuhle. Siyabonga. Amen.